Nkosi ngiyabonga ukuthi ungilalise kahle ebusuku, wangivikela nasemaphusheni amabi, wawavimba namadimoni abezama ukuhlasela njenge-pirate. Wawavimba njengo-Akpey Nkosi, waba u-Akpey wami nasebusuku, angakhona ukungithola. Ngiyabonga Nkosi, siyabonga ukuthi noma-ke i-pirate idliwe Nkosi, kodwa sibonga ukuthi ube man of the match uSenzo Meyiwa, ngoba siyambona Nkosi ukuthi uyena ubuyile, noma esewu-Akpey kodwa siyambona ukuthi uye. Sibona inswebu, sibona ngisho ukubambatha kwakhe ukuthi noma engavimba kanjani kodwa akahlibhizeki ekhanda. Uye Nkosi, uyimpela, siyambona. Sithi nje i-pirate noma idliwe kodwa ayeseke yena, ayeseke umfana, ngoba uyimpela umfana wethu, futhi sameseka futhi samlandela. Hawu, siyabonga Nkosi. Siyazi ukuthi bathi akakhuluma emuva no-backline wakhe, siyazi ukuthi wenzelani Nkosi, wenzela ukuthi bengamuzwa ngevoice, ngoba ngabuye adideka, abuye abize uLehwati lo oseyibiza ngonyawuza, ngoba bayishintsha Nkosi, bayishintsha amagama, abasagcina ukuyishintsha iminyaka kuphela, sebeyishintsha namagama. Nangu nomfana wethu useyibiza ngo-Akpey, ungazi kwaku-Akpey wani lo, usewu-Akpey manje, wayishintsha neclub, useyikaizer. Kodwa Nkosi samlandela, sameseka. Siyabonga-ke Nkosi. Baba, siyabonga.